Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Izinto azihambe kahle neze kukhuzana impungose njengoba eseDubai. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibona khona le video. Mangoqala usijonele lekhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke owakandwando Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Kubuka ngathi izitha zilwa nempumelelo kaKhuzana emva kokulingwa kakhulu njengoba eseDubai. uKhuzana ke ukwabhekana nenkinga nabahleli bemicimbi esuka la eNingizimu Afrika. Uthe mayifika eDubai kwathiwa ubhukhwe ngephutha ubesanda ke ukunqoba leyo nkinga yokulwa noSathane. Ubesajabula ke ukuthi leyo nkinga ixazululekile uzokwazi ukuperforma abonakale kanye namanye amaciko asuka khona la eNingizimu Afrika. Kamumva ke sekuvele kwavela indaba zokuthi ke sekukhona umuntu ovele waheka inkundla zokuxhumana zikaKhuzana Mpungose. uKhuzana ke akasakwazi ukuthi ke abe neaccess eintweni zakhe aposte ukuthi ke uhambo lwaseDubai luhamba kanjani. Le ndaba iveze umunye ke oyinduna yakwaGuqa. Utheni uhlabeni ulawule nina bembube bafethu njengoba ke sasonke ukuthi uKhuzana akekho useDubai. Sekumane nje kwaqhamuka uSomathuba ufuna ukuqola izimali zabantu ngeinamba zakhe. Uheke iFacebook page wakhe, waheka iInstagram kanye noWhatsApp. So makwenzeka uthola ama message aphuma ezinambeni zaKhuzana uqaphele kuzobe kungesiye lowo uSomathuba ufuna nje ukudicelela phansi igama likaKhuzana. Lezi ke bafethu indaba ezimbi kakhulu evelele yena umfoka Khuba. Kuyacaca ukuthi ke abantu noma kuyacaca ukuthi ke abantu abangama hater abalali basebenza ubusuku nemini njengoba ke befuna ukudicelela phansi igama likaKhuzana Mpungose. Asithembe ukuthi ke inkinga le ezoxazululeka ke ngokukhulu ukusheshsha kwazi ke uphinde aregain access einkundleni zakhe zokuxhumana. Siyazi ukuthi ke uKhuzana lapha ku Facebook usehambe wazi wafinyelela ku 1.2 million. Bafethu ke mina njengentatheli kaYouTube sengiyaphela khona la. Awungibambeke evidweni elandelayo.